Mina lento lena ingiphatha kabuhlungu yokuthi umalume yena uyaphika kuze kuzoba yimanje. Yebo, umalume oGugu kufanele aphume ejele. Yewe usedonsile kakhulu lo mnyaka le aseyidonsile. Kodwa umalume oGugu mina bengikufisa naye ukuthi mangabe yizwa lento, imina uNonhle ngikhona ngiyaphila. Iqiniso lakhe ngicela livume. Kungaze kulimala abanye abantu abasemaceleni babekade bengahlangene. Sasinaye la sesilala khona sasinaye sobabili. Omunye wayekade engekho. Mina lento le yangihlumeza kakhulu la emphakathini ngithukwa ingane zize zilinganise ezinye zithi zona zinamehla u3 awu2 lawa ababuka ngawo elinye lingaphansi enkomeni ngoku mina ngizazi kahle ukuthi mina ngenzeka lonto ngithukwa lemphakathini ukuthi mina ngabophisa uGugu into ayisho njalo ithi mina ngabophisa uGugu ngangizange ngize ngidlwengulwe mina abanye bathi mina ngadlwengula abanye bathi ngiqamba amanga njoba kusho namanje ukuthi wayamanga. Umalume oGugu kusho yena uzilwele lakhe iside. Yebo umalume oGugu angiphiki umalume oGugu wayekholwa. Waqala wangenisa ePostoli. Waphuma ePostoli wahamba eZiyoni. Waphuma eZiyoni wangena eWiseli. Ngoba mangaba ngingaphazami wazi waboshwe esonta khona eWiseli. So umalume oGugu ntambama wayengithatha ahamba yolala nami embedeni wakhe. Ngangilala naye nje ubusuku bonke. Umalume oGugu lento akazange azayenze kumina kube kanye. Wayenza kaningi. Engifaka into yakhe yokuchama ngaphambili nangemuva. Sanibona. Mina ngiwumfowabo uGugu lo owaboshelwa umntwana. So-ke ngiyamangala kodwa ngoba manje ngithola sekunabantu abaningi kakhulu esebeyikhulumile le ndaba thina mndeni wakhe singakaze siyikhulume. Thina njenganomndeni le nto besisathulile sisafuna ukuzwa ukuthi kwenzekani. Abantu bakhuluma bathini kodwa okubalulekile thina esikwaziyo ukuthi uGugu ngeke simphoqe kule nto yenzile noma akayenzanga yini. Kodwa okubalulekile siyamdinga ukuthi abuye. Kodwa okubaluleke kakhulu uGugu siyazi thina la ekhaya ukuthi le nto le uyenzile ngoba uGugu la ekhaya yahlalelwa phansi le nto kwakhulunyiswana naye uGugu. Saxoxisana naye uGugu sisodwa la ekhaya ngabuya nami ngeza la ekhaya ngafike ngayikhuluma indaba yaGugu. Kwangazi ukuthi uGugu uyezwa ukuthi siwumndeni lento zafanele siyegqume sisonke siwumndeni. uGugu ahlawule ngalo ndlela azohlawula ngayo. Kodwa-ke manje ngendlela uGugu aseyibeka ngayo le ndaba asazi noma mhlawumbe uzama ukuzivikela yini ekuthenini isikhathi sakhe mawukuthi siyafika kube ukuthi umuntu ongenaphutha. Kodwa nginesiqiniseko sokuthi ingane ena9 years ingeke leyo ngane leyo ikhulume into engekho. Uma wakhe lo ekukhulunywa ngaye wayengekho engahlali kwala ekhaya eganile eleplenile engekho lana. Ingane la ekhaya ibihlala naye uGugu noma nobaba behlala bonke la ekhaya bona. So-ke ngaleyo ndlela enjalo ingane mayifika uma wayo isho ukuthi ihlukunyeziwe la ekhaya ihlukunyezwa uGugu. Angicabangi ukuthi uma wayo kwakufanele ngaleso sikhathi leso yena uma wakhe aphikisane nento eshiwo ingane ngoba uma ephikisana nento eshiwo ingane uphikisana kanjani engazi lutho yena kufanele athathe into ekhulunywe ingane kube yiyona ekukhulunywa ngayo. Sakhuluma-ke thina ingane sayeseka ingane naye uGugu sixoxisana. uGugu akazange abe nayo inkinga ngaleso sikhathi. Ekugcineni ingane masihanjisiwe la ekhaya ingasekho la ekhaya uGugu usethatha imikhonto uselwa manje nonina wengane uGugu. Meselwile nonina wengane yilona la ngambopha ngalo lelo. Sasingasekho-ke thina-ke ngaleso sikhathi asizange sikubone lokho. Kodwa sinesiqiniseko sokuthi uGugu akangaligezi igama lakhe aligeze ngomunye umuntu ngoba manje umuntu osemubi la unina wengane.
noma ubani ozele ingane yakhe ngeke angayivikeli ekugcwelezweni umuntu wasekhaya noma ngani wasekhaya umuntu kumele ingane ivikelwe inamalungelo ingane unina wengane unamalungelo ukuthi ingane yakhe ayivikele ngiyamangala mina ngoba abantu abaningi sebekhuluma la abantu engasibona bala ekhaya futhi abantu abazele ababengekho la ekhaya ngesikhathi iyenzeka lento behlala emizini yabo kukhona nabanye abathi bayakholwa lento engiyibona ukuthi shothi kwalokukholwa lokuyinto engekho ukuthi umuntu uyakholwa kunabantu abamakholwa la esebevelile khona la bekhuluma into engekho bethi babize umndeni bakhuluma nomndeni omuphi lo mndeni abawubiza ngoba ithini umndeni wala ekhaya esikhona akekho omunye umuntu owumndeni wala ekhaya kwakufanele ngabe phela yithina esibiziwe azokhuluma nathi kodwa manje yikholwa leli lithi liwumakhelwane wala ekhaya kodwa likhuluma into engekho alizange-ke lifike le emndenini lizokhuluma lona angazi ngempela ukuthi labantu abaningi kangaka abazihlanganisayo nezinto zala ekhaya yingobani labantu laba la ekhaya akekho umuntu wake la ekhaya waxabana nomunye lana asikaze sixabane la ekhaya thina sodwa asikaze solwana sasukela ebuncaneni bethu singaka nje asikaze sixabane namuntu ugogo simkhonze njengoba sizikhonze thina akekho la ekhaya umntwana ozondwayo la ekhaya sonke siyinto eyodwa la ekhaya sakhuliswa uma nobaba sazalelwa emshadweni kwashadwa la ekhaya kuhleliwe nayo namanje sihleli asikaze sixabane kwamanje sihleli ndawonye kodwa manje ngiyamangala mase kuthiwa kunengxabano ekhona uGugebengwa ukuthi khona umfowabo akaxabana naye la ekhaya akekho umuntu okaxabane nomuntu la ekhaya ugogo besimthatha njengomuntu okholwayo bekholwa ugogo ehamba yonke le ndawo engcwaba benza zonke izinto ugogo siyamhlonipha kakhulu kwathina besazi ukuthi usimele ngoba besingakholwa usimele ugogo uyena okwazi ukuthi singcwatshwe nathi ngenxa yethu usathane wamfikela ugogo wamfikela phakathi nendawo esikhaleni thina asikwazi ukuthi wamfikela kanjani kwenzekani kuyena ngesikhathi eqala nje ukuthatha lesinqumo asithatha kodwa hhayi ukuthi mhlambe-ke thina ngoba mhlambe singamdingi la ekhaya thina siyamdinga ukuthi ugogo abuye sizohlala naye sixoxisane siphinde siqhubeke siphile. Mphakathi phela mkhulu kuyahlangana la kuyahlangana senenze ngabi mani namhlanje kushuthi-ke nje i-total-ke ayikho kuba manje ngoba sebenza njekohlala one kuyasebenza kodwa kuyasebenzeka ubaba ubani igama baba uLibhukudlamini wakuphi nendawo wasexoxo eKelisburg Kelisburg ubaba ufike nini la baba la eThishala cha sengisho nje ufike nini kule mpilo ngo-2009 ubaba ngabe wayenzeni icala lami irape so kodwa kuyahlalela khona-ke kuyavanga intela khona kodwa ukuzisola kuloko kwakwenzayo baba kumina cha akukho kumina baba ngoba ngizange ngenze futhi nje wenze ngane kuvi awulenzanga icala alangangenzi okay